bengikhuluma ngale lapha ke yabo lapha ke tag team. By tag team. Lona ke uyena ngithe umama ugogo wengane zabo. So lo muzi bahlangane nje lona kulapha ukhona umakhelwane wami babhekene kodwa imfene ihlala egcekeni yonke into ozala egcekeni ke bayithatha bathatha angithi ihlabathi lonke lathathwa bayifaka egubhini zobo bobabili kunensila zonke angithi usukunganakile wena uthi ushadile negcekeni baphakele babetheleka bafakele iqanda leli ungangijabula bafasi ungabaphikela ngokwena kunjalo nje lamhlabeni so ngisho ukuthi umshado ke usha nje wedwa kanje ushenje kanje usha wedwa nangu lo muzi nje njengoba badize emoyeni bahlangene emoyeni ngawe so kade ke mina ngilandela lezi njalo manje uhambulandela amanyala okindawo uzukuthi alo ngendlela ebuhlukile kodwa ke okusalayo angithi abake abasa konke okusuke kwenzeka kuwe awuhleli kodwa kuba kashishi so i-tag team yabathakathi yisho ukuthi ke lapha eminyango ukuphepha kukho umuntu uma labantu bamasonto nje manje ufuna wazi labantu bamasonto banje ngeke bashintshe yo le ndaba ke bengifuna ukuthi wonke umuntu ayazi ngoba manje isikhathele izinja zamasonto lesi so bandiza bahlangana emoyeni laba bandisa bengifuna ukuveza lokho kuphela ke nemadoda amakhulu ukuthi i-tag team ekade yangilandela ngoba ngikhuluma ngo bafazi ukuthi uma babuka ungathi bathembekile abahlukana namabhayibheli kodwa iBhayibheli cha abahlukana nabo kodwa uyobuka into nje izinto nje nake izona ke ongeke wasazi indaba yazo okwambeke ukuvula lokho kamadoda amakhulu ngiyabonga ke bengithi angihlulisele kunye amadoda amakhulu ukuthi umshado mangithi nomshado awukho senkulumo into enjengale ngoba nje ukubele eqanda laqhuma futhi nami ngaba ngekho ngoba manje nje mina ngidala ngendlela ehlukile lifakwe liva wayibafazi abasha